Ifake izikipa esine nomfanekiso wendoda engingayaziyo nje, ngikaze ngiyibone nje. Oh! Nkulunkulu kangena la, siyofa la efa khona lo, la la siyofa la efa khona. Ngiyakhumbula Mkhonto ufika 2023, sibheke ku 2024. Floyd, woza la, hlala la. Woza Floyd, hlala la. Mama sizi ka Floyd, hlalani la. Lalela Floyd. Nabantu bonke boMkhonto weSizwe, ake nginibrief kancane. It's either you take this or you don't take this, but I want you to be on the same page ukuthi njengamanje kwenzakalani. uFloyd, uJulius Malema abakaze baxabane. uFloyd noMalema, i-EFF bayivula ndawonye futhi they've been brothers for 30 years. Namanje they are still brothers. Before kufika i-MK, into kade ihamba idominate phambili i-EFF, iyona esematheni, trending on the news. Ithe mayifika i-MK yayishaya phansi. They had to sit down, bathatha ukuthi no, let's take an agreement, ndoda, asiphume siyofuna abantu bethu. Masiyofuna abantu bethu, the only thing that we will do, kumele siyobafuna khona lapha kuMkhonto weSizwe. These people bawo master kakhulu, obo VBS bawo master. Nake namsolo ngizwe ethi gadani uFloyd njengoba eza ngapha eKZN, kunamabhenki ayovalo, ithala, othala bayovalwa. Ithala thina ade sitoyitoya, silitoyitoya ukuthi lingavalwa. uFloyd esengala, uFloyd kumanje into eningayazi, unomuzi lapha awakhayo kumanje kwa 14 million. Kuphi? EBhalitho ngapha besitoyitoyela ukuthi ithala ivalwe, uma VBS njalo. Eyokuqala leyo, asambeni. uFloyd uthe makafika evumelene noMalema, kwathiwa, "Listen, uzoya lapha na kuMkhonto weSizwe. When you get to uMkhonto weSizwe, vumela ube yi noma umata, uhambe phansi, vuma uthi mina I come here as a member." Lena phela uMsholozi njengamanje uthi uyona uyimember, so what? Wangena waba yimember. Uthe mayiba yimember, there are two positions, key position kade wafuna because uyazi uNtswembu, which is the SG and the national organizer, because this key position, if uyasazi story sakho, uyakwazi ukuthi untshontshe. The aim was to steal inhliziyo zabantu. Ufikile, wangena, waba uSG, washaya iconstitution, wayitwista ya favor unational organizer amandla than more than uSG. Uthe suka lapho, asisukeni sambeni ukuze we must be on the same page. Ithe my favor yena, wasuka uFloyd, ubaba wamshintsha, wamenza uSG because esebonile ubaba, ubonile ukuthi hey, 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 lo wenzani? Wamfaka uSG. Wasuka lapha nehuvo, into eyavunyelwana ukuthi okay, i-constitution isele kanje. Uthe mayise u-SG wazama ukuyi-hijacka futhi, ezama ukuyishintsha futhi ukuthi yo-favor u-SG. Wafika eParliament uDudu, wathi never, ngeke, angithi wena bewu national organizer, uthe i-constitution kanje, pho why manje usufuna ukuyishintsha just because usu-SG? UDudu wathi never. Yavela kabi ezweni ukuthi uDudu uyadefy i-organization elwela iqiniso just because abaningi bebesaba uFloyd kum-approacha. UDudu was stand still, wathi never. Walwa uDudu nabanye ama-MPLs, balwile, members of parliament balwa, bathi Floyd ngeke, uyasixhaphaza. Usukile uFloyd ewu-TG, kungana TG eMkhontweni weSizwe. Uma VBS wenza adume ngazo, wenza adume ngazo uma VBS, wenza adume ngazo uma VBS, wenza adume ngazo uma VBS. Inhlangano yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, yangena ezikweletini, noma ebhukhela amahhotele uma VBS efuna ama penthouse in siyalwa njalo, sifuna inkululeko. Abantu abazi the aim uFloyd ayingenele eMkhontweni weSizwe. Njengoba ningazi bantu bakithi eSouth Africa, ma commander was to come and win inhliziyo zabantu because yena noMalema, they are in a mission, was to win inhliziyo yabantu. Waphahluka uMalema, enza statement, wathi uMalema, mina I-constitution yo EFF ithi ophumile uphumile, akasabuyi la. But the only person that I can forgive is Floyd Shivambu. Waphahluka, samboza yey uthini, because they were in a mission. Listen to this one now. Kusasa sesiyazi uzothini, because uhlangane nabantu abahlulwa ama position qala. uFloyd, out of 10, I still stand, I still say 8 out of 10 abantu ababeke kuma detachments, abantu abakhandile okwabantu who will work for him, 8 out of 10. If you are saying, "Not me, not me," I didn't say you. There's that two left. Maybe you are kulabo two about two, wena ukulabo abasebenza honestly. But 8 out of 10 abantu who are infiltrators who will be working for Floyd. uFloyd unenhlangano entsha, ngintshele mina, azoyimemezela. Usebenzisana nabantu kade besenzela Umkhonto Wesizwe, abanye bebe bebephatha imali, abanye besemandleni, abanye benzani. Kumanje siyazi njengamanje, njengoba sikhuluma kuyi Wednesday, there is a meeting esiyileakile information. There is a meeting in Sandton. Bafuna kusasa ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe, bafuna ukuyoxabanisa uDudu nobaba wakhe. Siyayazi meeting ese Sandton in a secret location. Siyayazi kumanje bahleli bahlangene nama members of Umkhonto Wesizwe kade holder ama positions a serious ayideploywe eindaweni ezahlukahlukene. Ziyakhala manje, sikhathele ukuthula. Asikuthuki kodwa siyakuconfronta, sikutshela iqiniso. Floyd, yeka ukungcola. Siyazi ukuthi kumanje ucause division. Abantu, they are losing focus. Instead of working the ground baye phambili, they will be dealing with this dirty game kaFloyd. Yes, we understand. Lalelani, ifake iskipa esine nomfanekiso wendoda engingayaziyo nje, ngikaze ngiyibone mfethu, angiyazi. Namhlanje ithi iyahlukana nalomfo. Ngithanda ukubonga kakhulu kubaba uMsholozi. ANC manje ngena emkhontweni. Akusiphephele, Msholozi.